ukuthi amaZulu nezinye izizwe ezise-South Africa izona amaHebheru kwaba yilabo abafike bahlala lapha kwaZulu ngesikhathi iNatali ise-British colony. Umuntu owenza ucwaningo olunzulu ngalokhu okusho yilabo ababhali baseNatali kwaba nguDr. Parfit, okwathi emva kwakhe kwase kuvela abanye abamhlophe ababephika ukuthi amaLemba ayinzalo kaJakobe njengoba wona ayichaza kanjalo. Kodwa kwathi uma sekwenziwe iDNA kwaba yiyo esinikeza ubufakazi obungaphiliseki ukuthi amaLemba, amaBantu namaNegro bayinzalo kaJakobe. Kuba nabantu-ke abamnyama abazama ukuphikisa ngisho iDNA eyenziwa yibo abamhlophe ngoba nje kubaphatha kabi ukuthola ukuthi akubo abelungu amaHebheru. Ngeke uzoyikholwa lento ukuthi noma sekune-DNA eyenziwe ngabelungu ngoba befuna ukusiphilisa bese bethi mase betholele ukuthi lento iyiqiniso bese kuvela abantu abamnyama bethi akulona iqiniso. Into-ke eyangethusa kakhulu ukuthola ngababhali abanjengo-Dr. Costa no-Ralph Shaw abachaza ukuthi amaRoma ngokungamemukeli uYeshua okwakungumuntu omnyama bazakhela kanjani isithixo sabo esaqala sabizwa ngo-Isus ngesiLatin sagcina sesinguJesus njengoba namuhla uJesu sesimazi kanjalo. Ekuqaleni lesi sithixo sasingenasithombe, okutheka muva kwathathwa isithombe selinye iGreek noma iNtaliyane kwase kuthiwa yilo uJesus. Lokhu kwenziwa eminyakeni yo-1400 AD. Lonke lolu cwaningo ngangilisusela emazwini akhulunywe ingilosi athi yithina amaJuda. Ingilosi yangisa esihlabeleleni nasemthandazweni eminingi kaShembe umprofeti. Yabe isithi ushewa kodwa ngoba anikunaki okukhulunywa ngumprofeti kaJehova kini anaze nakubona lokho. Kodwa noma ungaze uqinise ngokushiwo nguShembe lapha sibuswa inkolo yobuKristu engamemukeli umprofeti izaShembe ukuthi kulesi sikhathi samanje nguye kuphela ongumprofeti kaJehova ofana noMose kanye nabaprofeti abaningi bakwa-Israyeli. Lokho kwangiphoqa ukuba ngingagxili kuphela ezimfundisweni zikaShembe ezazingasiza amaNazaretha kuphela, kodwa ucwaningo lwami lwenabela kuyo yonke imikhakha. Kuna incwadi kaProfessor Rudolph Wilster ethi From Babylon to Timbuktu, lapho ethi kusukela ngesikhathi sikaPompey kuya kuJulius Caesar lukulinganiselwa kumaJuda ayisigidi abalekela eAfrika ebalekela ukugqilaza isizwe samaRoma. Izimakethe zazigcwele amaJuda amnyama ayizigqila. kuDeuteronomy 28 verse 64 kuthi uJehova uyokuhlakazela ezizweni zonke kusukela kolunye kuze kufike kolunye uhlangothi lomhlaba, lapho uyokhonza abanye onkulunkulu bemithi namatshe ongabaziyo wena nokhokho bakho. Amen. Uyaqhubeka lo mbhali uthi lesi siprofeto kanye nezinye esiqokethwe kuDeuteronomy 28 verse 15 to 68 zehlela amaJuda amnyama
emva kokuba behlubuke uNkulunkulu. Izizwe eziningi zathuthela amaJuda ebugqilini. Amadodana kaIsrayeli asabalalela kuwo wonke amazwekazi omhlaba. Amen. Nakule ncwadi kaProfessor Rudolph kuyafakazisa ukuthi isizwe samaHebheru esaqalekiswa nguJehova kuDuteronomy 28 kwakungokhokho bethu. Ningalali ngiyakuyashisa. Vukani. Leli qiniso lokuthi yithi amaHebheru isishiya sinemibuzo eminingi njengokuthi nje pho lezi izithombe zabamhlophe esizinikeza umqondo ukuthi amaHebheru kwakuyisizwe esimhlophe zimi kanjani? Ngoba phela ithini isizwe samaHebheru? Kodwa mase kuqhamuka izithombe kuba abelungu. Njengoba kucacisiwe eBhayibhelini ukuthi uJesu wayeliJuda ezalwa ngamaJuda, waphenduka kanjani waba umlungu? Waba liGreek nokwenza ngoba amaGreek iwona ayehlukumeza kakhulu amaJuda, ebulala abazali nabantwana babo abafice besokile. So uJesu noma uYeshua waphenduka kanjani wayeseba semarumeni? Leli qiniso lokuthi amathu kodwa lisenza sifune ukuthi njengoba uNkulunkulu wethu kunguJehova owaletha kithi umthetho wakhe ngoMose, manje sawulahla kanjani umthetho kaJehova sabe sesiba nenkolo esithi ngiyomdabu engesenawo umthetho kaJehova? Kwenze kanjani? Kunenkulumo kaMose ekuDuteronomy 18 verse 9 to 13 okufanele siyinake. Lapho uMose ethi kuyothi uma usufike ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona, ungalokothi ufunde ukwenza izinengiso njengalabo bezizwe. Mangafunyanwa umuntu phakathi kwenu onikela ngendodana yakhe noma ngendodakazi yakhe ngokuyidabulisa emlilweni, noma umbhuli ohlola imihlola, owenza imilingo, noma umlungu owenza isiphonzo, othinta imimoya yabangasekho, nobiza akhuphule imimoya yamadlozi. Ilona lo owenza lezo zinto uyisinengiso kuJehova. uJehova uNkulunkulu wakho wasixosha lezo zizwe phambi kwakho. Mawungabi nacala kuJehova uNkulunkulu wakho. Amen. Zonke lezi zinto ezibalwe uMose zikhona manje kumaZulu, kodwa azikho kulo. Ngisho iphonso lezi zimaZulu. Zonke lezi zinto nokukhuphula imimoya konke kukithi. Okusobala ukuthi ngempela iBhayibheli likhuluma ngathi. Oqala lenkulumo iwubufakazi bokuthi abantwana bakwaIsrayeli kwakungabantu abamnyama, hayi abelungu. Ngoba yonke lemikhuba ebalwe lapha yenziwa ngabantu abamnyama, namanje isekhona iyenziwa. Kodwa njengamanje yenziwa nayithi, yize wayethe uJehova njengesizwe sakhe singayenzi. Umbuzo ke uthi sawushiya kanjani umthetho kaJehova sase senza lemikhuba ephambene nezimfundiso zikaJehova? Impendulo sokuye siyinike kulokho ngelinye ilanga. Ekuqaleni ngithe inkinga ebhekene nesizwe simnyama ukuthi abanalo ulwazi nemvelaphi yabo. Kungakhathalekile ukuthi bafunde kangakanani nokuthi bahlakaniphe kangakanani. Abafundile abanye baba ngama-fanatics,
kule nkolo yabezizwe. Abanye bangimukeli kwasani eyinkolo, ikakhulukazi ilaba abangosopolitiki. Konke lokhu kwenziwa ukweswela ulwazi ngenkolo yethu. Angazi noma niyangizwa into. Amen. Uma abantu abamnyama bekholwa bavele bekholwe kakhulu bengafanatics ngento abangayazi. Labo abangakholwa bevele bephike noma yiphi into yokukholwa, ngoba vele bonke abazi. Nalabo abantu bakholiwe abazi. Kodwa noma ngabe awuyamukeli inkolo noma uyifanatics yenkolo yakho, okusala ukuthi njengesizwe sinzalo kaJakobe, le nkolo okuyo iyisitha senkolo yabantwana bakwa-Israyeli. Iyisitha. Angazi-ke ukuthi uma ungumuntu omnyama ungaba yisitha kanjani senkolo kaMose, ngoba le yinkolo yokhokho bakho. Ngake ngezwa uformer Chief Justice Mukhwengu evikela izwe lakwa-Israyeli, ngoba ngokwakhe lamaJuda akhona kwa-Israyeli ahlangene nenkolo yobuKristu, yena okholelwa kuyo kakhulu. Kodwa emva kwalokho lamaJuda amkristu ayichitha nendaba kaJesu. Kwaqala kwaba nempikiswano enkulu kumaJuda ukuthi bengayimukela kanjani inkolo yobuKristu ezweni labo, ngoba yiyo le nkolo eyachitha inkolo kaMose, bona ababembelele kuyo. Lamajuda akwa-Israyeli athi yiwo inzalo kaJakobe, ongayilo iqiniso. Kodwa noma engesiyo inzalo ka-Israyeli, njengamanje yiwo wodwa agcina umthetho kaJehova oweza emhlabeni ngoMose. Yiwo wodwa. Lamajuda-ke angamaJuda ngokwenkolo, njengoba kukhona abantu abamnyama abangama-Muslim ngokwenkolo, yize bengesiwo ama-Arab. Angazi ukuthi njengamanje uformer Chief Justice Mukhwengu uthini kumaJuda asephumele obala akuchitha ubuKristu. Angazi ukuthi uthini manje. UJustice Mukhwengu ngiyamhlonipha, uhlakaniphile futhi ukholiwe, kodwa kuningi angakwazi ngale nkolo oyivikela kangaka. Kuhle ngoba ngikhuluma ngejaji ongumuntu ofundile nozokucwaningisisa akuhlaziyo engikusho. Njengoba sihlale sichaza, ubuKristu kuyinkolo eyachitha inkolo kaJehova ngamaKristu. Namanje noma bekufihla lokho, kodwa ngezenzo baseyinkolo eyichithayo inkolo kaMose, njengoba ungekho umthetho kaMose ngawo esidumisa uJehova owamukelekile enkolweni yobuKristu. Awukho umthetho kaMose okudumisa uJehova owamukelekile enkolweni yobuKristu. Okuqala nje isabatha. AmaKristu akaligcini isabatha, kodwa bayazi ukuthi isabatha likaJehova ayikuthi badidekile ngalokho, ngoba baliphethe iBhayibheli, bazi idlinguluko, bawagunda amakhanda, benza yonke into ephambene nale eshiwo uJehova. Ngalokho amaJuda bekufanele abuchithe ubuKristu ezweni labo, ngoba buyinkolo echitha inkolo kaJehova neyabulala amakholo amaningi enkolo kaMose. That is a historical fact. Uma uformer Chief Justice Mukhwengu engiphikisa kulokho, akayofunda ama-creeds enkolo yobuKristu, uzothola ukuthi lama-creeds ayichitha kanjani inkolo yamaHebrew okuyinkolo kaJehova.
nokuthi kungani lingekho igama likaJehova kwiTestamenti Elisha. My challenge is to the judge. Leli judge ake lifunde incwadi kaDr. Costa ethi Come Out of Her My People. Yena ulapha eSouth Africa. NokungumKristu oqinile. Neka Ralph Shaul ethi the Nazarene betrayed, beaten. Kumele ezwe ukuthi laba babhali baveza maphi amaqiniso ngalenkolo ijaji elingumuntu omnyama elivikelayo. Abese echaza ukuthi laba babhali banamanga yini. Hayi ukuthi ngiyamsola uJustice Mukhweng, ngoba nami ngifundile. Bengivele futhi ngikholiwe kakhulu. Kodwa ngingawazi lamaqiniso esengiwazi manje. Ngasizwa kuba khona kwengilosi phakathi kwethu. Okuyiyona eyangitshela ukuthi amaJuda ngabantu abamnyama. Ibandla lamaNazi kaNkulunkulu lizimisele ukuphumela eshashalazini. Livule impikiswano ngalamaqiniso. Ukuthi inkolo yobuKristu yayichitha okokuqala ngamaCretes inkolo kaMose. Yangagcina lapho. Kodwa yabulala amaJuda amaningi amnyama alandela inkolo kaMose. We are prepared to debate about that because it's a historical fact. Sizimisele ukuphumela eshashalazini sifundise abantu bakithi ngenkolo yabo abayilahliswa ngabezizwe. Ngeshwa umuntu oyifanatics ayikho into ongamtshela yona ayisho. Ungakhathaleki ukuthi isobala kangakanani. Ngoba ucabanga ngemizwa hayi ngengqondo. Njengoba ngingumNazaretha nje ayikho into ongayitshela amaNazaretha kwaShembe ukuthi ingumbhedo kangakanani lento yokusukela umuntu ongakholwena kukholwa uthi unguNkulunkulu. Noma usubatshela ukuthi lesi senzo sabo sibulala wonke umsebenzi womprofeti abakuzwa lokho. Kunalokho bavele bakuthuka. Ngoba bangama fanatics. Ithi-ke ingilosi kodwa linye usuku lapho uJehova eyomephuca konke lobukhosi oseyibo abuyele esimeni owabe eyiso esahlala emgwaqeni. Kanjalo nakumaKristu angama fanatics ayikho into ongayitshela wona ukuthi ubuKristu njengenkolo kuyisitha esingakanani senkolo kaJehova. Nokuthi bungakanani ubuqili abezizwe ababenzile ukudukisa abantu abamnyama ekulandeleni lenkolo yabo. Akhathalekile ukuthi umvezela imibhalo ebhalwe yibo abaholi boKristu lapho bechitha khona inkolo kaJehova. Kodwa ifanatic iyovele iphikise ikulwise ngento esobala. Ngeshwa into noma ingaba liphutha kangakanani, kodwa ayiba liphutha kulabo abazuza ngayo. Benza konke okusemandleni abo ukuyivikela. Kungakhathalekile ukuthi abantu abaningi ibalimaza kangakanani. Othi noma azi ukuthi client yakhe imbulela umuntu, kodwa alwele ukulikhipha phambili iclient yakhe ukuze kukhule udumo lomsebenzi wakhe. Ngibe imantshi isikhathi esiningi. Abameli abaningi bakwazi ukusukela beqamba amanga beqambiso iclient yabo amanga yakhe into engekho.
kumele ethukuthele impela ethukuthele ukuthi iclient yakhe iphume ngoba nje ufuna ukuduma yena ngoba uyazi ukuthi kumele wini licala koduma yena. So nomuntu ma azi ukuthi lento izomlimaza uyiphikisa ngisho iqondile. Ikhona nje abantu bekwazi ukudayisa lezidliwa ohunga no bani becebe ukuthi abantu balimala kanganani ngokudayisa ihunga banendaba kodwa bayakulwela lokho. Njengoba sizwa nje kuthiwa kuthiwa yini amayizi yobili lezi eyitholakala izo 7 million or 30 million ziphumelwa nje yini ama-cocaine. Yes, abantu abadayisa ama-cocaine ukuthi ama-cocaine abalimaza kangakanani abantu abanendaba into ebalulekile efika kuqala yibo. So even ekukholweni noma ungaqhamuka naliphi iqiniso ngoNkulunkulu kodwa umuntu mayibona ukuthi le nkolo lena izolimaza ibhizinisi lami uyoyiphikisa. Uhulumeni waseJerusalem ugcine ebona ukuthi kungukuvukela inkolo kaJehova uNkulunkulu wabo ukuvumela inkolo eyaqeda inkolo yabo ukuba ibuse ezweni la ngoba nakho nje bencike kwi-America ngokwezepolitiki. Njengamanje kunempi esePalestine noma eMiddle East phakathi kwamaJuda akwa-Israel nama-Arab aseGaza Strip. Angikholwa ukuthi okukhulunywa ngamaqembu ezepolitiki ngalempi esibhubhisa abantu abaningi iyafana nokukhulunywa ezulwini. Angikholwa ukuthi ezulwini ucatshanga nje ucabanga amaqembu ezepolitiki. Ngaphambi kokuphawula ngalempi kumele ngicacise ukuthi thina njengenzalo kaJakobe sithinteka kanjani kulempi. Wathi okhokho bethu beseGibhithe begqilazwa nguFaro bakhala kuNkulunkulu wokhokho babo yena wehla ezulwini wazobakhulula esandleni sikaFaro. Wahamba nabo iminyaka engama-40 beya eKhanani namhla esibizwa ngokuthi iPalestine noma iMiddle East. Kufanele abantu abamnyama bekwazi lokho ukuthi le Middle East nale Palestine yiyo le Khanani uNkulunkulu owasilande eGibhithe esisa kuyo ehamba noMose wagcina kufike uJoshua kuyo. Yikho nje uShembe ethi sebefuna ukukwephuca ifa laphakade phaphamani ma-Afrika. Besendleleni uJehova wabanika inkolo eyayinemithetho noma inqubo yakhe. Le nkolo yayisencwadini ebizwa ngokuthi incwadi yomthetho. Sebese eKhanani bamlahla uJehova. Ngokwenza njalo uJehova wabe esebayekelela ukuba banqotshwe babuye bagqilazwe ngabezizwe. Nginikeza abantu abanyama isithombe sokuthi lo mhlaba usubangwa amaJuda nama-Arab kezwa uNkulunkulu. Yes, asekho lapha ningi lethu kodwa bakhona amaJuda amnyama akhona. Kodwa lo mhlaba sawunikezwa uNkulunkulu usabizwa kuthiwa iKhanani. Nempela izizwe eziningi zalwa namaHebheru zawanqoba. Okwathi ekugcineni ngo-7 AD amaJuda anqotshwa isizwe samaRoma. Lesi sizwe asagcina ngokwanqoba amaJuda okuyithi. Kodwa behlangene nezinye izizwe baqeda ngomlando nenkolo yamaHebheru okuyinkolo kaJehova.
fanele sikugcizelele lokho ukuthi hayi ukuthi nje inkolo yamaHebheru njengoba uKristu kuyinkolo yamaRoma. Inkolo yobuyibo kodwa le yamaHebheru inkolo kaJehova ngoba wafika nawo yena uJehova enhlabeni yaseSinayi. Emva kokuba amaJuda senqotshiwe abalekela emazweni ase-Afrika, amanye abalekela eTopiya, abanye banqamula ugwadule beza la eMzantsi Afrika. Njengoba uJehova wayevele eshilo kuDuteronomy 28, lesi sizwe sikaJehova sahlakazeka sagcwala umhlaba wonke, sagcina ngokuba ziyigqila zazo zonke izizwe. So ukuba sibe ziyigqila zezizwe akulona iphutha lezizwe, iphutha lethu. Ngoba wasitshela uJehova ukuthi uma simlahla uzokwenza kanje. Sesabheka uJehova sesibheka izizwe. Injalo ke indaba yomuntu uma engalifuni iqiniso. Mina kumele iqiniso ngoba ithunywe ingilosi, ithunywe abasezulwini. Amen. Ukuthi ngikhuluma iqiniso lodwa. Ukuthi asingasola abelungu solo bana asisole thina. Ngoba usitshelile uNkulunkulu ukuthi uma senza lento nalento uzoshiya, uma eshiya kokwenzeka ukuthi nokuthi nokuthi. Yini siyisimangaliso lapho? Kwa-Israyeli kwasala imithonseyana yamaHebheru aba eseba ngaphansi kwe-Roman Empire. Kodwa ngo-476 AD i-Roman Empire yawa. IPalestine yabuya yaphathwa izizwe eziningi ngezikhathi ezahlukene. Kuya ku-1917 iPalestine yabuswa ngumbuso ka-Ottoman owabe eli-Arab. Emva kokuwa kwe-Ottoman Empire, emva kwempi yomhlaba, iPalestine yabuswa ngamaNgisi. Ngo-1923 i-League of Nations yanquma ukuthi iPalestine ibe yi-homeland yamaJuda amhlophe, ama-Ashkenazi Jew. Lokho kwaze kwaphasiswa ngokuphelele ngo-1948. Kodwa ungimasile uma ngizwa umholi wamaJuda amhlophe uNetanyahu esethi sebehlala ePalestine iminyaka engu-4,000. Echaza ukuthi yile ekhuluma lokho impela. Kodwa uqamba amanga. Abelungu phela amaJuda abantu abamhlophe. AmaJuda kakaze ebe ngamaHebheru. AmaHebheru kangabantu abamnyama. Sesake sachaza ukuthi eminyakeni yo-1700 AD kwakunamamephu ase-West Africa ayenendawo enkulu ebizwa ngokuthi i-Negroland. Izakhamuzi zakule ndawo kuyi-Kingdom of Judah kanye nezindawo eziningi ezibhalwe ukuthi lezi sizukulwane sikaJakobe. Ngathi uma ngithola le mephu sasesibuza kwi-Google ukuthi le mindeni yesizukulwane sabantwana bakwa-Israyeli yayibekwa yini e-West Africa, Palestine. Ngoba safuna ukwazi thina ukuthi ngafike kuthiwa amaJuda abantu abamhlophe bese betholakala manje sebakhe e-West Africa sebebizwa ngama-Negro kanjani ngoba i-Negro umuntu omnyama. There are the two questions. Ukuthi abelungu bafunani e-West Africa? Abelungu bakwenzeka kanjani ukuthi bebizwe ngama-Negro, kuthiwa i-Negroland ngoba ama-Negro, i-Negro umuntu omnyama, ukuthi i-Negro kusho ukuthi black. Yachaza kwi-Google ukuthi hayi babesuka le-Middle East, okuchaza ukuthi babe ngamaJuda asuka ePalestine. Njengoba sazi akhona ama-African Hebrew Israelites akafika lapha, asuka e-America ngo-1967 abuyela kwa-Israyeli eholwa ngumprofeti uBen Ami
aze ayokhokobala eLiberia lapho okhokho babo basukela khona bethunjelwa eAmerica. Wafika lapho umunye umholi wabo ngaze kamnikeza inkonzo. Basuke eAmerica sebeselokhu zimani. Namuhla bahlala endaweni ebizwa ngokuthi kuseDimoni khona kwaIsrael. Ngoba bayazi ukuthi kwaIsrael izwe lokhokho babo. Ehluleka amaJuda amhlophe kubaxosha azama yonke into yokubaxosha sayizwe lokhokho babo. Lama African Hebrew awazi kahle wonke umlando wawo. Kusukela okhokho babo bebalekela amaRoma kwaIsrael baze bafike eWest Africa. Akwazi phela ukuthi ungawazi umlando okwenza isigqila. Bazi kahle ngoba babexoxela ngokhokho babo ukuthi okhokho bethu basuka lapha kanje. Kodwa ngoba sehlulwa sesivele siqhwaqwe nje bonke ongokwethu. Ama-Arab akamsulwa ekusigqilazeni. Iwona aqala ukusithengisa njengezigqila sisese-West Africa. Abantu abaningi abamnyama abazi ukuthi ama-Arab asigqilaza kangakanani. Yes, angikuvumi ukuthi egqilazwe ngamaJuda. But nawo asigqilaza nawo asephupha ulokhozi umhlaba wethu. Lo amhlaba lowana njengoba bekulalana kuwo nje ngowethu. Ezulwini kubhala ukuthi ngowethu. Ezulwini kubhala ukuthi ifa lethu. Uthi ke uShembe sebefuna ukukwephuka. Ifa lakho laphakade. Phaphamani ma-Afrika. Sivele sihlabelele sebesefuna ukuthi asazi ukuthi sithini. Kodwa Shembe sesitshelile. Amen. Ukuba thina siyazi ukuthi lelizwe elibangwayo ezulwini kubhalwe ukuthi izwe lethu. Ngabe okusikhathazayo ukuthi izwe lethu libuyela kanjani kithi. Yilokho ngabe likukhathaza abantu abamnyama. Kodwa ngoba bathi akakho uNkulunkulu abazi lutho ababheki namlando wabo ababheki lutho. Ngabe sivuma izono zethu nezokhokho bethu kuJehova. Bese sicela ukuba uJehova asixolele asibuyisele konke owasiphuca khona sesimhlubukile. KuNehemiya 1:10-14 kuthi bathi kimi insali eseleyo ekuthunjweni lapho ezweni isekuhluphekeni okukhulu nasehlazweni. Ugange lwaseJerusalema lubhidliziwe namasango alo ashisiwe ngomlilo. Amen. Kwathi lapho ngizwa lawo mazwi ngahlala phansi ngakhala ezinyembezi ngalila izinsuku ezithile ngazila ukudla ngakhuleka phambi kaNkulunkulu wezulu ngathi ngiyanxusa Jehova uNkulunkulu wezulu wena uNkulunkulu omkhulu nowesabekayo ogcina isivumelwano nomusa nabakuthandayo nabagcina imiyalo yakho ukuba indlebe yakho ilalele namehlo akho avuleke ukuze uzwe umkhuleko wenceku yakho engiwukhuleka phambi kwakho ngalesi sikhathi imini nobusuku ngenxa yabantwana bakwaIsrayeli izinceku zakho. Lapho ngivuma izono zabantwana bakwaIsrayeli esone ngazo kuwe. Yebo nami nendlu kababa sonile. Senzile kabi kakhulu lelo owayala ngakho inceku yakho uMose.
ake ulikhumbule izwi owayala ngalo inceku yakho uMose ngokuthi mani phambuka ke mina ngiyakunihlakazela phakathi kwezizwe, kepha uma nibuyela kimi nigcine imiyalo yami niyenze, noma abaxoshiweyo benu besemajukujukwini ezulu, ngiyakubabutha lapho ngibayise endaweni engikhethe ukubeka igama lami kuyo. Bayizinceku zakho nabantu bakho obahlengele ngamandla akho amakhulu nangesandla sakho esiqinileyo. Ngicela Nkosi ukuba indlebe yakho izwe umkhuleko wenceku yakho nomkhuleko wezinceku zakho ezithokoza ngokwesaba igama lakho. Uhlamulise inceku yakho namuhla, uyinike umusa emehlweni alungumuntu. Amen. Lencwadi singomkhokheli nesekulendlule enike. Amen. Abanye abasekhulu. IKhenani namuhla esibizwa ngePalestine indawo eyakhethwa nguJehova, wasibeka kuye ukuze igama lakhe lidunyiswe khona. Njengoba ama-American Israelites sephindele khona ukuthi agcina isabatha enza yonke into ngoba indaba asizokala kuyezwakala. Ngolunye usuku ingilosi ithi kithi, mhla abantu sebeyazi bonke indaba kaNkulunkulu, kothi ngonyaka babuthane eJerusalema beyokhonza khona uNkulunkulu. iJerusalema yilona ikomkhulu lalapha emhlabeni ngokwasezulwini, ngoba indlu kaNkulunkulu emhlabeni yaqala ukwakhiwa nguSolomoni eJerusalema. Ukhuluma ingilosi. Ngabe sengibuza ukuthi kanti ukuphakama khona kumi kanjani ezulwini? Ukuphakama kubalekile kakhulu ngoba ngumuzi omkhulu womprofeti kaJehova. Kodwa iJerusalema ngumuzi wokuqala emhlabeni lapho uJehova waba nendlu oyakhelwe ngumuntu. uJehova waqala eJerusalema ukuba nendlu oyakhelwe umuntu. So iJerusalema liwumuzi omkhulu ezulwini. Angazi noma basakhumbula nabantu. Ngicabanga ukuthi kwaku-2008 noma 2009 leli bandla lalingakabikho, kodwa sasisonta lapha nesasi. Kwafika ingilosi yathi kusasa izobe ihamba nobaba ilanga abakhulumbula lokho. Oh yes, yathi baningi abantu abadala lapho. Yayisithi ke asicele lokho esifuna ukucela. Nangempela sacela, kodwa ke ngaleso sikhathi langabikho leli bandla. Kodwa ingilosi yasitshela ukuthi kusasa ngeSabatha ubaba ilanga uzodlula la kunomhlangano onawo eJerusalema. Kumina okwenzeka eJerusalema okwamanje ngikuthola kungasithinti, ngoba amaJuda amhlophe nama-Arab abangaleli yazwe ngiyazi ukuthi zombili lezi zizwe zibanga Jehova emandulo. Bengalibanga benze yonke, bebulalane benze yonke lokho, kodwa ngelethu ezulwini kubhala ukuthi lingeyifa lethu. Mina ngibuka isikhathi lapho sonke sobuyela eJerusalema ezweni esalinikwa nguJehova.
ngoba singabantwana bakhe. Lokho angazi noma ukuthi kokwenzeka nini, noma kuyokwenzeka kulesi sizukulwane, noma thina sobe sesafa, kodwa khona ogcina kwenzekile. Noma ngingazi ukuthi ngoba naseBhayibhelini kuyashiwo ukuthi so sinsalo eyoba khona, nengilosi ifike kufakaza lokho. Ingilosi ke ayinakuqala ayinakugcina, ayifi, yonke into iyayazi ngoba ayisuke ikhona. Kubalekile ke ukuthi esikhathini ezinje sihlale sibheke kuNkulunkulu, silwele ukubuyela kuJehova uNkulunkulu wethu. Ngoba yena uma siphenduka uyosithethelela zonke izono zethu, asenze sibuyele kuye nabantwana bethu, singahlali sikhonza izitha zethu. Inkosi kusise enkozini.